Sanibonani babukele emakhaya, onibingelelayo unqobile wakaMalevu, intombi yako Vezi onginene. Ngiyanibingelela kuhlelo lethu Off My Chest. Angihambi ngedwa namhlanje ngihamba nesivashi sethu. Bengicela mawukuthi awukaka like, awukaka follow, awukaka share noma awukaka subscribe. Sacela usivashele on our YouTube channel siyatholakala Off My Chest, u-like, u-subscribe. Njengoba ngishilo ngihamba nesivashi sethu. Bengizocela ukuthi sisinikeze ithuba sisamkele sizazise kunini ukuthi siubani siqhamukaphi yindaba sisibhalelile namhlanje kulelo hlelo lethu asikwamukele siphinde sinikeze ithuba uzazise kubabukela emakhaya. Sanibonani babukele emakhaya, igama lami ngingu-Ayabongwa ngakaRadebe. Ngibhalele lolu hlelo Off My Chest ngesizathu nangesimo esake sangehlela engifisa ukusethula la ukuze ngikwazi ukuthi ngigunyuluke okusesifubeni ngithole futhi usizo mangathiwa ngathola nje usizo Nkosi yami mandla kube khona okungenzeka Nkosi yami ushintsho ngesimo esake sangehlela. Okay, akusichazele abantu ukuchazele nababukele emakhaya ukuthi isona siphi lesimo esakwehlakalela noma lento office uthi ugonyulwe ngayo namhlanje ukuze nathi siwuhlelo Off My Chest sikwazi ukuthi sithole indlela esingakulekelela ngazo mhlambe. Yebo. Babukele emakhaya njengoba ngila into eyangihlela angifiseli ngisho isitha sami ngizoyigunyuluka nje namhlanje ngiyazi ukuthi sengihlala iminyaka nayo lento esifubeni kepha namhlanje ngike ngathi ake ngiqunga isibindi ngigunyuluke nje njengoba kushiwo ukuthi Off My Chest. Into yangehlela ngadayiswa umngani wami otshwaleni ngagcina sengithola sengilala nabantu engingabazi futhi mostly yabo kwakuwabantu bangaphandle. Into eyenzeka ke sisike mina ngumuntu vele othanda ukudlalela ekhaya nje. Hayi utshwala nje into enginandaba nazo cause ngiyithandela nje uma kakhulu isikhathi esiningi ngidlalele naye enjoy ukuthi ngimenzele nje itiye ngidle ngiyilalele ngingabi nje futhi awukahlahla awuyena lo muntu owuvanzi uyilabantu abathanda nje ukunela umsebenzi wabo wasekhaya abadlalele ekhaya. Yebo ngile ontobe kanjalo ke. So kodwa nginomngani next door wami angeke ngiphike vele sisuka kude naye ya kodwa into eyenzekile sisi nokho bengimbona ukuthi kukhona izinto akangidlela umona ngazo ukuthi phela umuntu angeyaza akutshele kodwa wena uyambona ngezenzo ngoba uyamthanda angeke uzuze unginake lokho akulula futhi akulula. Into eyenzeka ke sisi ke njoba ngichaza nje ukuthi ngumuntu odlalela ekhaya wakangicela ukuthi ke sambe siyophuza. Hawu siyophuza manje uthi phela mina ngiyena nomuntu ophumayo Nkosi yami mandla wathi hayi angikahle kancane angithi nje nami ukusijabulisa sometimes ngithi mina hawu niyophuza asho ukuthi hayi khuleka siya la eduze angangitshelanga ngisho indawo wathi nje siya la eduze siyophuza vele nabantu abajwayele. Ngithi mina malini ukuhamba wangitshela wathi imali okuhamba 300 ngathi hayi leyo mali angeke ngikwazi ngisho ukuyi-afford ngiyaxolisa wathi wangincenga Nkosi yami wazaguqa nangedolo wathi awungenani ngingakhipha noma u2 ngathi ngisazozama ngoba phela sengenzela yena angaphoxeki angangibuki ngalelo sokuthi uAyabonga avezenza into engcono yabo ayi kanti vele ndaba leyo kwakusesondele izinsuku vele ukuthi sekuzohlwaniswa idokufela ya uma wakhe noma wami baxozi kakhulu ukuthi vele badlala istokfela nje boba u2 bakwazi ukumela indaba zabo boba u2 njengabafazi abashadile so badlala vele istokfela semali. Okay, into engambuza yona ngambuza ngathi njengoba uthi angihambe siyophuza le imali ngizoyithatha imali ngoba angisebenzi ndawo nami ngiyondliwa nje la ekhaya ya futhi nobaba ustreet kakhulu kabi ngeke kube lula ukuthi ngivele ngifuna imali engaka esikhaleni ngizoyenzani because ekhaya mawufuna into uhamba nomzali uhambe uyithenga beyibuka ngeke uyithola imali ukuthi nje
aningiphe nje imali nje bengayibona ukuthi iphelele nanokuthi ngithenjiwe kakhulu mina ekhaya ngithenjiwe yabo nje ukuthi ngiyabahlonipha abazali bami ukuthi noma ngabe kuthiwa ngime nomngane noma umuntu esilisa ngiyabaleka ukuze bengacabangi lento bangashintsha indlela abakubuka ngayo. Yebo sisi. So manje ngambuza ukuthi lento ngingayenza kanjani. Yena nje uphethe yonke into. Usikhwama yonke yabona nje yonke into ayibuzayo uzokutshela. Ngambuza mina ngathi njengoba manje ngihlala nomala ngingaphuma kanjani ngizophuma ngithi ngiyaphi because ngeke ngiphume ngithi ngiyofunda phi kuvalwe ikole kwayona leyo mali ngizoyenzani ngoba manje mangithi ngifuna ukuthenga into zaKhisimusi kuzothiwa ngisazokhuluma nobaba wakho sambeni sonke siyothenga yabo kona inkinga wathi nje mngani wami khululeka mawuphethe mina uphethe konke lezi nje ephatha konke ezizenzelayo wonke ozuyilahle vele bayazenzela basheshe vele bajaha istage ukuthi vele umngani ngeke uzuze umehluleli ngithande njalo hayi wavele wathi nje Chomi into wena ufuna kuyenze ngoba ongakho vele umuntu othanda itiye ngizonginikeza umuthi wamehlo ngikunikeze negrandpa vele uma umuntu vele wamehlo vele ukuthi noma ngabe kuthiwa amehlo aseyamqala ashawe ikhanda yabo unaleyo khanda lamehlo leli so shuthi wabona ukuthi mangimnikeza leli lokhunda leli igrandpa izokwazi isebenze uthi abe right kanti hayi mana ngibuzanga elangeni vele ngalelo langa lelo esasizohamba ngalo uma wakhe wayiqeda kunikeza uma imali ye-stokvel ukuthi ngicela ungibambele yena ngoba vele uma ngamngani wami umuntu vele ovamise ukuhamba mhlawumbe ngama-weekend yabo bekhiphe nendoda yakhe shuthi umuntu ohleze engekho nje umthembe kakhulu makho almost ngazo zonke nje izinto zakhe yebo ba-enjoya kakhulu impilo nanokuthi uzamshiye nanesikhiye ukuthi makhelwane ngigadele umuzi wami yabo uma nje ahamba orelaxela nje ngale mhlawumbe ngizohlala ngixineke la endlini mina hey ngazama ke lento ngalolo suku sesizohamba ngalo engayenza lento ayingachitha manitile ngiyabona ngidlo nembe ukuthi ngenzani what if uma eshona ngoba phela ukazi uyenze ngoba uyedwa igugu lami leliyana ayi ngoba na usathani sisi ukhona ngayifaka lento amanzi lathi libiliketela ngathi qhaga labiliketela ngathi qhaga ukuthi libilisise yebo hayi ngawafaka mana amanzi ngafaka konke ngafaka ngamgqomisela ngagoqoza uma phela vele ngengazozana lutho ngoba vele ungilethela nje itiye nje kahle uyathanda vele itiye hayi ngamnikeza ke hayi waphuza nje uma itiye kahle wali enjoya hawu ngabona ukuthi hayi man ngathi usezizwa ngathi ukhathele ngathi nje ngalala uyashuthi yabo ngazi ngizwa ngathi ngalala yabo nginganaki hayi nangempela waswisha walala hayi ngimtshela ukuthi ma hamba ulale embedeni ngoba usuzumekile la athi ngoba vele usedlile usezoyolala hayi yolala vele lokho nje ukuphi wenzani lokho niyaxhumana noChomi nje thina kodwa inhliziyo yasho ukuthi mani angifuni kodwa ngoba umngani wami ngizokwenza yabona ngangizitshelile nje ukuthi ngoba vele akunandoda lapha ya sofisa sizophuzela sihambele ayi ngageza masishane ebusuku nami ngaswenka ke kuqiselwa ningubo nasemacingweni ayi ngicathi kwakuwopha 9 ikhathi saphuma ngazo hayi nangu naye use right usethethe vele la ekhaya azikho ezinye izingane ezokubona umuntu wena wedwa nje ekhaya yebo mina ngedwa ingane njengoba ngitshethi nje sisi ngama weekend abazali bakhe bayahamba ngeweekend uthola ifreedom uthi ayi noma ngenza noma ndaba bona uzongibona ngoba isekhala wakhe nje iminyango kahle sahamba ngamtshela ngathi ayi singakahambi wathi ngambuza ngathi mina ngoba ingamali engangu300 anginayo ngingenze njani wasikhululeka Chomi no 200 right awuzame lapho ngamtshela ngathi ngoba nami vele uma wakho beqeda nginikeza uma istokvel ngisazoyibheka le mali ukuthi engabuyibekephi usho ukuthi sewuzothatha kuyona le mali estokvel mina futhi ngithatha kuyona le mali estokvel ngoba ayikho into engizoyenza uyafuna na ukhamba ukumphoqa umngane angifuni ukumphoqa ngoba ngiyamthanda naye uyangisupport ngezinye indlela yabo
ukuthi vele noma umuntu ongakwazi vele ukufihla mhlambe imali ngayifaka nje ngaphansi komcamelo noma ayifaka ngaphansi komatrasi Ukuthembile ungithembile ngokuthi vele ngino aba ngola endlini akayithathi imali uyayicela yebo ayi ngayibheka imali sisi ngathi ngiphakamisa umatrasi nansi imali nansi imali ishanga amarastiki mntaka baba nansi imali ngiyabona ukuthi le ichaza okunye le ichaza ngoba ichaza okunye yeyi ngezwe ngiqhaqhazela Suqhaqhazela ususu uyayibona le mali eluma ula uyakhishizwa ngokuthi vele umuntu oculayo ngizokuyezwa mezwe ukuthi hayi nangoke ingoba usathana ayingayidonsa man o200 bodwa imali eyayilapha ya I think kwakuyimali engango 15000 beba u2 badlala istofela bobabili yebo bababili ukuthi nje hawu wemahadebe noma ngabe kuthiwa ushoda ngani thatha kuleyo mali leyo uzophinda uyigcwalise yebo ngayithatha imali man ayi ngezwe ngayifonqa ukuthi nje uma anganaki ukuthi ngiphetheni ngabe senginikeza lo ukuthi nansi imali sengiyithathile nanguma uselele lapha sengimmele empedeni walala lapho mina ngiyaphuma manje ubaba vele umuntu wama night shift ukuthi vele ufikele ebusuku ukuthi vele umuntu ostreet kakhulu nanokuthi vele angikho close naye angene nje ayi yabo anikho close ngaleyo ndlela naye ebuya uyayilalela yabo ngoba manje akasiyena umzalo relaxile uphenikela yonke into yabo ayi ngaphuma sisingahamba hlangana naye ke siyaphi hayi khuleka wena sizobona usiyazi ukuthi vele siphuza nabantu vele obaziyo sahamba njengoba ngithi sisaphuma ngabo past 9 I think safika ngabo 11 lapha sesiyakhona nisazobuyela endlini sisafuna sibuyele emakhaya even today namhlanje le ndawo angiyazi ukuthi ngangikuphi cause yona iyilokishi ngathi ngithi ngiyazama ukuqagela ngamehlo lutho awuyazi angiyazi qobo le ndawo leya okay sathi sifika lapho ke hawu kumnandi utshela vele saqala emotweni yabona mphela ngiloke ngimunca kancane ngoba phela vele abantu angibazi uyabazi yena nokukhuleka ukakakhuleki na hey angakakhuleki angifuni uqamba mangi babe bahle obhuti abasilanda Nkosi yami yabonga nawe uzisi waze wayiqhathanze bona ngobhuti kukhona namabhinca ke khona la hayi sahamba sisathi sifika lapho ka umuzi nje ubig house kahle uqashiwe saphuza nje usahlani phela vele osofa nje lo hayi saphuza nje kahle saphuza kushiswa nenyama lana sekumnandi kunje ya alabantu sebedakiwe manje ngicathi mthambi kwase wophas 1 sebedakiwe abantu sisaqala siloku siyancipha nje siyancipha umngane yena ukhona yini ngesikhathi abantu belo bencipha bephuma ukhona yini uhleli nawe khona lana noma yini usekwenye indawo angini uloke zula nje kuthi ayi ngisekhona ngathi phayi akasekho naye hayibo ngikhumbuza hayi man ubehle nalo mfana bagcine bethi bashona ngabe mangithi ngibheka nomfana naye akasekho sengisele ngedwa I think sasesele amantombazana amathathu kwakuyimi owesithathu ngathi khwiqiqi yabo ngathi othi ngime kancane ngoba labantu angibazi senginaleyo ukuthi uma ekhaya yimi ngilana ngizobuyela ngani angiyazi into engangehlela la hayi nandi can lami la ngiqeda kuvula ngoba ngangithi angifuni ukutshela ovuliwe yebo ngoba manje ngiyasaba ukuthi bengangenzani imaki actually whenever you need just that yebo ngithelela sisi okay njengoba ngichaza nje ukuthi hayibo kwakuloka ncipha kancane ke la how hayi sasesele I think sasesele ngiyintombazane yesithathu cause naye umngane akasekho futhi naye okay ngathi noma sehamba futhi azange ngitshela ngalutho hey lo mngane kanti uvele nje uyanyamalala kodwa banazi ukuthi nisuke ngandawonye nobabili awuyazi nale location enikuyona ukuthi ngizomfuna kwamabani angazi cause ngathi othi ngithukuma kancane nandi ican la
Hawu ngibhizi ulo webhudelo eqale ngikhulumisa ke manje yabo ukuthi hawu mfethu ngoba siphela sesidakiwe ulo elokwe ngikhulumisa kanti ngizophazamisa ulo seceleni kwami angixoxisa angisazi noma wayengibuza igama lami yini kanti lo sekhona into akayifakayo la ekhenini lami nganganaka bangididisa bangididisa sisangifuna uqamba amanga ngadideka nje lula futhi ukuthi ubone ngoba phela ngithi usuna-ke nalona obhizi ngapha eceleni ngoba manje uloke ngibuza igama lami ngimchazele eloke ngibhucabhuca ukuthi ngizomnikeza i-attention cause ukungiyeka kwakhe shuthi lo babe angini mina ngibheke yena ubheke lo uyabona into ayenzayo ngola eceleni sungamnyekela ke lo washa ngathi uphuzela utshela bakhe nganganaka ikheni ngaliphuza ngaze ngaliqeda sisi kanti awazi selidragile hayi ngeze ukuthi man yabona manje ngidakwe ngempela ke manje ngeke ngidraya nosofa sengidraya nosofa ke manje ke ngezwe sekuthiwa ayimhambisena yolala ungangana ngoba vele lamazwi vele sengiwajwayele ekhaya ngoba manje ngihlale nje ku-TV na azathi uma ayi othi mhambisena yolala ayabonga ngoba manje nanguselele nosidina ngoba naloko ukuthi ayikushushe vele ngisekhaya angina-stress anginankinga hawu yazi basho ukuthi bangifakile lo kamera lelo ngalala ngicathi bangilinda nje isikhashana ukuthi ngize ngilale ngithi zwe ukuthi ngingezwa nje lutho lento isebenze egazini into abayifakile ngoba manje angiyazi ngisho ngangizwa ngathi utshwala nje ngangizwa ukuthi uphuza ngabe khona yini into abayifakile phakathi cha ngangezwa lutho angifuni nje uqamba amanga sisi angifuni nje uqamba amanga kwakumnandi nje utshela ukuthi hayi ngiyaphuzela nje ngiyashayela hawu ngathi ngizwe ngiyazi ukuthi man sekukhona umuntu ola leli kamera cause uyangipheqa yabo like engathi nje uyangimasaja yabo nje yonke into eyenzayo manje sengathi iphupho sengathi iphupho ngeze man ngiyaqaqeka manje la ebluweni hayi shithi walikhumula kanjalo ke ebluwe sisi ngingazi nami ukuthi kanjani hayi wasebenza umfana cause ngeze ukuthi man sekukhona ubuhlungu engibuzwayo kwenzakalani shithi mayibona ukuthi ngiyanyakaza bese ngathi uyayeka ngeze ukuthi hayi man akasayedwa sekukhona umunye futhi olandelayo okusho ukuthi labantu basebeshintshana kahle babe sebeshintshana ngoba vele babe baningi abafana babe baningi ukudlula amantombazane cause bona babe ethi vele obvious masimema lo uzofika nomngane wakhe sizoba baningi akekho umuntu ozoba uyedwa ayingasala shame ngaba inkomo yabo ngaba inkomo yabo cause mangithi ngiyacabanga kahle ngizwa I think bawu 5 abantu abangilala lapha bawu 5 cause okubhlungu kwakuyi first time yami kwakuyi-first time yami ngangiqala ngqa nje ukuthi ngilale nomuntu wesilisa abantu abanganazwelo nangale ndlela abanazwele ngenxa ukuthi yazi kwakuzoba ngcono ukuthi vele lento ngijwayele ukuthi vele ngizovuka nje ngekliniki bengithi bengiphatha phase ngibe right manje angiyazi lento ukuthi njengoba kwenzeka lento kuzokwenzakalani because ngangasakwazi ukumemeza uvikelekile noma livikelekile izifo sezingaka ngaphandle seziningi sisingempela futhi izifo uqinisile nanokuthi kwakhona nabantu bangaphandle abakhuluma lolu limi lolu okubhlungu kwakhona nabantu bangaphandle manje ngabeyashintshana babeloko beshintshana ngami ngoba manje ngangasakwazi ngisho ukwenzani shuthi nje ngavele nje ngadrageka kanjalo bazenzele babeqeda nje lapho bangilalisa nje kahle bangibathisa ingubo cause ngathi ngivuka ekseni ngiyezi man iblue emalikho hawu ngangathi nginqunu manje kwenzalani ngoba ngilale ngigqokile nje ngigqokile kwenzakaleni izolo cause umqondo awubuyi qobo into engikhumbule ukuthi nje kwakuthiwa nje ngihambisena yolala iyo yokuphela into engathi ngiyayikhumbula leyo sisi ngathi ngiphenya ingubo mangithi ngiyasukuma ngima ngenyawo man ngiyeza ukuthi kubhlungu ngaphansi and negazi lehla ngemlenze mangithi ngiyabheka labafana balele zwi usuyaqala manje ubana ukuthi kwenzakaleni yini zikhiphani ngami cause ngathi ngiphaphamisa lo yedwa ngibuthi kwenzakaleni bathi
ayakwenzeka ngalutho. Akwenzekanga lutho kanjani ngivuka impahla zami azikho kumina ngikulesimo engikusona usho ukuthi akekho nje noyedwa obonile. Obonile bangenza isilima. Mabe ngenza isilima cause ngabona ukuthi cha la ngenziwa isilima cause ngangigqoka noJino omhlophe. Cause na ngawubona ukuthi babesula nangawo. Babengisula nangawo ukuthi nje saniphiza nje la saniphiza yebo ngoba manje nama protection ayigcwele naphansi. Ngibona ukuthi khona abanye babezama ukuzivikela ngoba manje ukuthi babengathembi ukuthi wow ngabe lo muntu singamthemba kangakanani. Singamthemba kangakanani ngoba simazi saqala nokubonana futhi angiphindanga ngaze ngababona namhlanje. Angiphindanga ngaze ngababona. Engqondweni yakho ukuthini nje ngaleso sikhathi uma ucabanga umzali ekhaya uzofika uthini nalezi impahla uzoqwa kanjani ngoba phela uma usichaza isimo sazo into engayisho ngazizwa ngizinyanya. Ngafisa ukuthi okungcono ukuthi ngiyakwazi ukuzikhipha umphefumulo kanjalo nje ongenani ngazizwa ngizinyanya nje ukuthi yini lento eyenzakalile. Manje awuzange uzame indlela zokuthi ungcono ongenani uthole yena umngani ngoba ekhaya usuzobuyela kanjani nje obushele eqaleni ukuthi kwandawo wawukuyona wawungayazi qo njengoba nendawo ngangingayazi ngazama ukufonela umngani wami lo engangifike ngayi ifone nje wayengayibamba. Kuyaphoqa manje ukuthi ngihlale la azazabuye because ngathi ngibuza kulabafana ukuthi lo ntombi ade ngifike naye aniyibonanga yini kwathiwa ihambe nomunye ubhuti naba ngamazwe emoto. Yazi ngezwe angazi ukuthi angihabiye kakhulu kunaqala because angazi ngizophuma ngishonephi. Uphuma ushonephi ngalinda kwathiwa sisi ayikho into eyenzakalile mhlambe okungenzeka nje mhlambe usendaweni yakho. Hayi ngabuye ngacabanga ukuthi yabona noma ngabe kuthiwa ngisendaweni angaze kube kanjena engathi ngiyamiscourage ngeke into abangitshela yona bavele bathi hamba ophanda. Ngabuza ngathi yini ukuphanda kwathiwa ukuthi ngizothi ngamanzi abandayo. Kanti angangazi babe sebecisha ubufakazi ngisho ngathi uyathanda ukuya emaphoyiseni angeke bese beyithatha beze bakhona ukuthi bakusize. Ngabona ukuthi ufase sebekucisha kanjani. Sebekucishile sisi. Ukuthi nami ikhanda ladlula ukuthi okay ngiyenza noma ngabe yini njengoba manje angeke ngihlale negazi kanje phambi kwabantu. Ngahamba ngenza kanjalo ke wafika I think savwa ngabo 8. Yena wawofikela ngabo past 11 emini. Shothi yena uhleli kamnandi la ekhona ukhulekile anendaba ucenzalani kwenzakaleni. I'm sure washo ukuthi ngawina man. Ngawina. Ngathi ngifika ngambuza wathi efika. Ngambuza ngathi lento yenza uyenziswa yini? Cause ngangasakhona nokuhamba kahle. Ngangakwazi nokuhamba kahle ngangathi nje ngahlala phansi esitulweni njengoba ngihleli kanje noma ihootchena ke bengigqube ngayo. Ngambuza ngathi yini into oyenzile wathi yini Thomi kwenzakaleni? Ngamtshela ngathi uyabona ukuthi khona lokhuna ngidlenguliwe. Ngoba manje mangibabuza labantu bathi nje ayakwenzeka ngathi yabona kuphumela obala baze baba bazenza nje honest ukuthi singayenza kanjani lento le bese ngeke yini sibaleke mhlambe. Yabo ungaqala ngayo nokukhola ukuthi shuthe ngempela benza ngalutho kodwa ingqondo yasho ukuthi man khona okwenzekile. Kanjani ba into abangitshela yona bathi okungenzeka mhlambe uhlehle waze wagaxela ensimbini. Ngagaxela ensimbini yakhumula impahla zami. Yakhumula impahla zami insimbi. Yangikhipha igazi la ngaphansi. Ngiyacabanga ekhaya umama lo ngimsheka ngimdragile. Ngimdragile phela umama manje ngimfakelele lento le umuthi wamehle kanye nedrain. Ukuthi yena kuhamba kanjani ekhaya. Hamba kanjani kanye ngakuvukile noma kwenzali. Sasidrageke shuthi kahle lento iyavele nje yaba ikhwali. Ukuthi sidrageke soba u2 manje. Okubhlungu kwami kowelela kabuhlungu. Kwawelela kabuhlungu. Ukuthi ngaze ngahanjelwa umuntombi because ngangisho ukuthi lento ngizoyigcina mhlawumbe uNkulunkulu ongibusisa ngomshado. Cause nami ngangifisa ngangibona uma nobaba isimo babekusona ukuthi wow bathandana ngamnandi nami ngiyafisa ukuthi ngathi ngaba nomkhonyana okanje angifice ngisasigcinile kanti lento izothathwa nabantu basemazweni nokwenza endaweni ekanjena nakhona hlelelwe into eyenzeka nje isibhudubhudu nje kwaphelela kanjalo kanti vele bathatha becimsha ufakazi ngoba lo mngani wami avela athi Thomi asambe isekude indlela ngamuza athi sikubula sikhona wathi nakazi
ngathi kanjani kanjani ngithathwe uwena kanjani sithathwa uwena basahanjiswa labo bhuti labo sinezimali lokugibela wena wayayazi indlela wayayazi indlela cause ngathi ngifike ekhaya uma usalele ngoba ngitshela bathi mawufika ekhaya my sister ufike ugeze cause basaqhubeka bacima bona bacisha bona nama fingerprint phela ayasebenza ayasebenza ngoba ngiphande kuphela ngingagezi ngoba ngeke uzugeze endaweni ongayazi ngani ngafika ekhaya ngageza ngakhuculula kanti vele ngifica uma usalele hayi ngageza nje kahle ngamvusa kahle uma ngetiye ma uvuka cause nje na uvuka kwakho uyamona ikhanda libhlungu ngoba uzo engathi ushawa ikhanda yini ngithi mhlawumbe ulale kabi angazi because nami ngivuka manje nje angazi manje sisi isimo sakho emva kwale nto le eyakwehlela uzizwa unjani nje isimo sakho somqondo nje ngiyakholwa ukuthi yakuhlukumeza kakhulu leyo nto labona susi into engingayisho ngizoqala nje ngomngani wami angifunanga nangelinye ilanga into eyophinde ingihlanganise naye okwesibili wangihlukumeza kakhulu emqondweni wangihlukumeza cause nasesikoleni ngakudropa lokuthi ngize ngicishe ngifeyila uyayibona lento ekuthiwa progress uzazi kahle ukuthi vele esikoleni uphasa kahle bese kuzokwenzeka into ekanje cause lento ngayigcina esifubeni kwangangokuthi ngiyancipha ngisho emzimbeni ngancipha impela emzimbeni angifuna uqamba manje cause uma wayeloke ngibuza ayabo udliwa yini ngilo ngithi hayi lutho mama naye ngiyacabanga lapha ekhona ekhaya ukuthi uyamangala njengoba engibona ngidla ukuthi kanti njengoba bengithule iminyaka emingaka kanti vele ngehlelwa into ekanje cause bengithanda ukuxoxa ngalena ukuthi ma yazi nami ngiyafisa ukuthi nami ngike ngithole nje umshado onjengowakho cause nobaba wayesebeshila ukuthi sizokwenza noma umhlonyane ekukhombisa ukuthi uyakhula siyakukhulisa ukuthi lento uqhubeke njalo uziphathe kahle yabo ngangize ngisho ukuthi noma bekuthola umshado ngutholi sengamane ngife ngingakaze ngilale nomuntu osilisa cause ngimsaba nje umuntu ositha yabona nje ukuthi noma ngabe uthi uyaqala ubeka uthando ukuthi sacela sihlanganise something ngoba ngiyazi ukuthi umama lapha ekhaya ngeke azaze aphatheke kahle ay sisengakusho ukuthi ngiyabonga ukuthi ukwazile ukuthi ube nesibindi uze usibhalele ohlelweni lethu sizokhona ukuthi sizame sikusize futhi awusizanga wena wedwa lokho ngifuna ukuthi wazi usize nabanye nenye into engaphandle izokwazi ukuthi makwenzeka izinto ezikanjeni utshwala nabangani abengekho right akunayo into enhle akubuyiseli ngoba manje ugcina usuzithola ukulesimo lesi ohluleka kwawena kusona ongazi ukuthi uzophuma kanjani kusona yabona into engayisho babukele emakhaya sengikhuluma nemndeni ngikhuluma nezingane especially ama2K ngiyacela ukuthi niqaphele bazali gadani izingane zenu ningaphiki nabangani abangeke beze benibuyisele ngalutho musani ukuhamba izindawo ezikanje nizophinde nidayiseke cause lento nami engehlele angifiseli noma ngawubani manje ngiyacela ukuthi bazali nigade niqwashiseke ngale luhlelo nami engilibhalele ukuthi nami ngizokhipha ngigunyuluke esifubeni into eyangehlele ngiyacela ukuthi bandla niqwashiseke niziqaphele nigade nalapha enihamba khona siyabonga kakhulu babukeli ngokuthi nibe nathi kulolu hlelo mawukuthi unesifiso nawe sokuthi usibhalele ungasibhalela ukhona na ukuthi uze ngaphambili uzogonyuluka ngalokho ufisa ukukhuluma nathi siyabonga kakhulu